Kuseyimina uSibongile okhulumayo. Lena i-part 3 yama-fractions anama-exponent. La sinikiwe u-9p to the power 2 ongaphansi kuka-3. La ngaphansi sanika i-square root sika-4p to the power 3. Into esizoyenza lana, sizothatha lo 9 kanye no-p sibahlukanise abe no-2 no-3. 2 no-3 ngaphansi u-9 wethu kanye no-p wethu uzoba no-2 ongaphansi kuka-3. Uma sesicedile ukwenza kanjalo le phezulu ku-numerator yethu, sizoya la ngaphansi ku-denominator yethu. Lo square root esiphiwe yona sizoyiguqula sifake ama-bracket kube 4p to the power 3 ongaphansi kuka-1 ngaphansi kuka-2. Uma sesicedile ukwenza kanjalo nazo sizohlukanisa u-4 uzoba no-1 ongaphansi kuka-2 kanye no-p uzoba no-1 ongaphansi kuka-2. La sizobhala lo 4 uzoba no-1 ngaphansi kuka-2 kanye nalo p to the power 3 uzoba no-1 ngaphansi kuka-2. Uma sesicedile ukwenza kanjalo, sizoqhubeka. Nasichubeka kanjalo, sizoya kuma-denominator kuqala. Sokuqala ngaphansi u-4 ngimphinde ngo-1 ngizothola u-4 ngaphansi kuka-2 engizozidivayida ngithole u-2 impendulo yami. Bese ngiyachubeka lana ngiya ku-p ngimphinde ngo-1 ngizothola u-p to the power 3 ongaphansi kuka-2. Simbhaleni p to the power 3 ongaphansi kuka-2. Uma sesicedile lapho sizoya le phezulu kuma-numerator. La sizoyiguqula kancane nje. La sizoba no-9 squared ono-3. Ake sambeni sombhala sokuqhubeka ngayo endleleni sixazulula. Soba no-9 kwamanje, 9 squared to the power 3. Bese lana ke u-p wethu sizomthatha njalo simguqule imphinda ngo-p ono-2 ongaphansi kuka-3. Uma sesicedile ukwenza kanjalo khani-ke sesimenza u-9 wethu squared sizothola u-81 ono-1 ngaphansi kuka-3. Simphinde ngalo p lo usenjalo simguqula u-p to the power 2 ngaphansi kuka-3. Uma sesicedile ukwenza kanjalo, into esizoyenza la kuma-denominator siwayisa phezulu le kuma-numerator. Uma sesenzile kanjalo, la sizoba no-1 ongaphansi kuka-2. Soba no-1 ongaphansi kuka-2 simphinde ngo-p sothola u-p ono-negative 3 ngaphansi kuka-2. Uma sesicedile ukwenza kanjalo, sizochubeka ngalesibalo sethu. Sothatha la okuseceleni sikise le sokwazi ukuchubeka kahle. Ke ngithatheni ngiyise le ngaphansi sokwazi ukuchubeka. Ngiyayithatha. Uma sengicedile ukwenza kanjalo, sizoqhubeka. Nasesichubeka lapho sizocala sigxile kulo 81 esithe sanikezwa yona. Sozama ukuthi simxazulule ethi ithole inombolo elungile esizokwazi ukuqhubeka ngayo kulesibalo. Lana ku-81 ngingamxazulula ngale ndlela le elandelayo. 81 kufana nokuthi ngino-3 engizomphinda ngo-27 kanye no-3 engizomphinda ngo-9 kanye no-3 engizomphinda ngo-3. Uma sengicedile ukwenza kanjalo-ke, la sino-3 abane. Lokho kuzosenza ukuthi sibe no-3 to the power 4. Leyo isinika inombolo elungile esizokwazi ukuqhubeka ngayo. Sobhala
bobani lo 3 engithe ngabathola, ngimphinde ngo-3 okugcina, bese sofaka ama-brackets sithi 1 ngaphansi kuka-3. Uma sesichubeka kanjalo-ke sizothatha lo p esinabo sibahlanganise. Uma sibahlanganisa kanjalo lo p lo esinabo sizokhetha owodwa u-p bese sihlanganisa loku okungaphezulu kuka-p. La sizoba no-2 ongaphansi kuka-3 engizosusa u-3 ongaphansi kuka-2 bese sithatha lo 1 ngaphansi kuka-2 lo onjalo simbhale njengoba anjalo. Bese nasesichubeka la sizobuyela ekucaleni kubo 3 bethu sibahlukanise. Ngizoba no-3 abantathu bese ngiyomunye uzoba yedwa. 3 ngimphinde ngo-3 ngimphinde ngo-3 ono-1 ngaphansi kuka-3 bese ngimphinda ngo-3 ono-1 ngaphansi kuka-3. Bese uma sengicedile ukwenza kanjalo ngizoya la ku-p wami. U-p wami ngizohamba ngiyobhala le phezulu ngizame ukuthola inombolo ezokwazi ukuyixazulula. La ngino-3 ngaphansi kuka-2 ngizomphinda ngo-2 ongaphansi kuka-3. Lana-ke into engizoyenza ngizoba no-negative, khethe u-6 ngoba no-negative 6 ongaphansi kuka-9 engizomphinda ngo-4 ongaphansi kuka-6. La ngizothola inombolo elungile ezoba ngu-5 ongaphansi kuka-6 bese hamba sombhala u-p wethu ono-5 ongaphansi kuka-6 ngimphinde ngalo 1 lona esinikeze wona ongaphansi kuka-2 usenjalo asikamguquli. La into esizoyenza sizohlangahlanganisa lawo 3 siba-divide ngo-3 lo esinikezwe yona. Impendulo engizoyithola uma ngenza kanjalo ngizothola u-3 bese la ngiya kulo 3 oyedwa ono-1 ngaphansi kuka-3 ngiyamguqula ngiyenza i-cube root. Ngizomenza i-cube root ka-3 noma ngingabhala futhi u-p ngisuse le cube root ngibhale u-p kuqala ethi ngenze kanjalo. Na sengibhale u-p to the power -5 ongaphansi kuka-6 bese-ke khani-ke ngizoletha i-radical yethu lo cube root yaka-3 bese-ke uma sengicedile ngizothatha lo 1 ongaphansi kuka-2 sesino-2 ngaphansi. Lena-ke yimpendulo esithe sayithola kodwa singachubekela phambili. La singathi 3 ngimdivide ngo-2 sothola u-1.5 ono-p -5 ngaphansi kuka-6 one-cube root ya-3. Lena-ke impendulo esiyitholile uma sizama ukuxazulula lesibalo lesi esithe sanikeza sona. Ngiyathemba ukuthi nibonile ukuthi sisenze kanjani. Ngiyabonga.